Kunjani? Hello. Kunjani? Yeah, Kambali. Siyaphila Kambali njani? Sure. Awunjani right? Ganes, sure. Fethu. Hayi kahle. Hayi sizana kakhulu. Sesineminyaka sisonke. Phela nina nihlala phezulu yena uba nami lapha. Hayi Alright, khamba kahle. Yeah, ayisajabule sithi asizokubona. ya kungabe ngathi manje senihlehlile abantu bayabuza phela sisakubona emlazi yini so ngiyajabula futhi ukuthi ngiqhamukile nazongibheka Yeah, ayisajabule ukubona. Besiqalela ukuya esilungwini namhlanje nje usizini ivalile sesifilo umlazi singasikuvashela. Phuma nje. Hey. Hayi nami Unjani uyaphila kunjani? Khambahle kuyaphileka nje. Kuyaphileka ngifuna uqamba amanga. Ngibonge nje nethuba hlezi ngimtshela kusisi kuyami into engimbonele eduze ukuthi yazi bafethu mina ngasebenza kuseyinina namaZulu kuphela eKZN la eThekwini. Sukhulile manje umsebenzi nama tournament ngala okuyila engikwazi ukunishowcase khona ngoba phela egroundini angishutheki yabo. So mangiphumile bayabuza iphi team yakhe ubani so nje ya ngibona ngathi right. Indaba singasakuboni kodwa emagemini. Umasipala bafese umasipala weTheku kuningi uyangikhinyabeza yabo manje musa ngihambe ngiyohlala ekhoneni ikho lento engiyenzayo lento engiyiyona engafika ngayo egroundini okungixaka iHammersdale neSugar equlu noMagogo abanankinga nalento ilwasiswa semlazi nje uyayixova so manje ngiphoqe ngenkani ngaze ngigcine ngiboshwa noma ngidala ezinye inkinga ngcono ngihlehle ngingayi So unenkinga emlazi kuphela. Inkinga isemlazi ngoba eHammersdale yabo nje khona amagame akhona ngo27 no28 ngayo apply kusasa ngizovunyelwa eMagogo mekudlalwa abanankinga belo kunjana eSugar emekudlalwa abanankinga So egroundini kune application yokuba ivenda. Yes i-team yayikhiphile ke incwadi but still yena uyayilwisa leyo ncwadi yabo ngathi nje usebenzisa amandla akhe ngendlela errong ngoba wonke ama official phela business support umlazi umelwe isiphingo iPinetown neHammersdale imelwe ilo iSugar neHammersdale imelwe iPinetown uMashu umelwe ikaMashu lapha kasi so njalo mengihamba kulezi zinye indawo abanginika inkinga abaze bengixakazisa uyena yedwa nje kuphela nomlazi nesiphingo nechatwet ke sengaze ngayiduba bafike bangidalela inkinga so sengaze ngayeka Manje ithini feeling yakho ngokuthi kwenzakala njalo? No ayikho inkinga benginane eHammersdale benginane eSugar equlu nisadlalela khona nganane eMagogo namuva na eHammersdale bengihamba nani manje nashintsha futhi stadium noma mhlawumbe kwanena mhlawumbe kwahamba yena wathola omunye umsebenzi ngathi mangiyovela kwangabona nomuntu ozongabi nankinga ukuthi ngiqhubeke ngisebenze sayosebenza nani noma mhlawumbe kwashintsha ama structures ngisangaphinde ngibuyele ngoba inkinga kushuthi inesiphingo kuphela hayi enye indawo Umlazi noma isiphingo. phela area. Yes then bese ngiyosebenzela emlazi So mhlambe wena ubusujabulile ukuthi i-team isibuyele emlazi siseduze. Eduze nasekhaya ngoba yes ngoba angisweli indawo kulala mina ngwasemlazi mengiphumile ebusuku ngiyakwazi ukuyolala ekhaya kodwa manje yabo angimnade ngihlala edrobheni sadlalela eHammersdale nanede nabuya ngathi ongcono ngihlalela empilo ngoba ngeke ngisalunga uyohlala emlazi ngenxa yomsebenzi wami odemanding ophoqayo ukuthi ngigcine ngihamba elokhunjana ebusuku ngiba nenkinga so ngadecide ukuthi no ayikho inkinga ngizohlala la empilo kuzoba seduze nomlazi kuyaba ke emlazi ke sengiba nezinye inkinga futhi kodwa ke angizothini anginayo inkinga mina yabo noma inini yabo maze mhlawumbe kube ne change of location yodlalela eMagogo nizongifica eMagogo angeke nisho ukuthi hawo mamthembu wala ngoba wayekhali umafutha ngale yade kune DDC ukuthi hawo kodwa uyeza nje mamthembu la ngiyeza la ngoba phela kunankinga la yabo nje mhla 10 no11 neHammersdale nizongifica ngisebenza sengiprepared ukuthi ngizohamba ngiyo-apply ngiyodayisa nizongifica mhlawumbe futhi ngamakhalazi arose anginayo nencane inkinga neteam inkinga ilike apply khona then bese kube ibonaka ababazana ezithize ezenza ukuthi ngingezi ukuzosebenza Okay hayi kuyazwakala kodwa kuyasho ukuthi thina sakukhumbula mhlambe wena kwamina ngiyanikhumbula yabo uyabona kwamina ngiyanikhumbula nanokuthi guys phela i-team njengamanje sisayine izitars zami i-team sisayine oPK sisayine uK Master
isisayina uFigo. So la lezi izingane mina ngisuka nazo kuma tournament. Izingane ezidlalela izinsephi, izingane ezidlalela i2 for joy, izingane engiphila nazo on and off season. Yabo manje kiwe Newcastle nje abanye babo mhlawumbe ngizofini basayini. Abantu engizohamba nabo ngiye Newcastle ngiyoba supporter umndeni wami manje sengazane nabo iminyaka. Izibonga zisho lutho mabehlangana nami bangijabulela ngendlela mhlawumbe nani njengomfethu nje yade ngijabulela ngayo ngoba sesisazana isikhathi eside. Asisathathani njengabantu abahlangana emgwaqweni ngoba ngisho bedlala ngiyabalinde uFigo bazi baphume babingelele becosha amakinati bese beyahamba ngoba vele abantu esengiphile nabo isikhathi eside. So iyangihlukumeza kwayo kodwa lento ukuthi mengigile yabo nje kule game emazungahamba ngoyihlalela ku-open stand ngabuka igame ngasupport izintwana ngabuya ngayibuyela ngizokwenza njani ngoba angivumelekile ukuthi ngisebenze noma ngisebenza bangigalela ama restrictions owabonayo ukuthi awa affect umuntu. Angikhumbuli mina eMlazi kunomlandeli obhala incwadi noma umlandeli osekwavela or incwadi esengayifica into ebhalwe phansi ethi wena uhlukumeza abantu e-stadium. Ayikho leyo nto. Inkinga nje sema-office namapolitiki esingeswazi ukuthi avela kanjani. Uqale nini ukudayisa Nomthembu ukukhumbula nje unyaka uqale ngawo ngifuna uunderstand. Ngiqale ngo-2012 nisadlalela eMlazi nahamba naye eSugar eXulu kusesiphumzile ngasebenza nani nasuka elokhunjana eSugar kaMashu ngasuka nani kaMashu sayiHammersdale sabuya ke aMaSteli sezeMlazi afike ngasebenza kancane hayi bangivala ke besihleka la sithe ngiyakhumbula sisakhula even nathi sawu Paul Boy khona omunye umuntu wayehlekisa kakhulu PS. Yes ngamfica uPS kwalimala ngeCovid naye ngezigeme ahamba ngazo ngamfica uPS impela esebenza egroundini sisebenza naye kokunye wakwalala nje endlini yami lapha eMlazi emva komunye umdlalo wawukhona athi ayifethu ngeke kunokuthi uhambe ngingazi ukuthi uyaphi ebusuku woza siyolala ekhaya eMlazi salala ekhaya nje wavuka ekseni wahamba kanti vele the COVID isiyeza ke wahamba kanjalo. Mamthembu lo msebenzi owenzayo kuwena is it umsebenzi noma into oyithandayo? No ibhola fethu ngizothi impilo yami yabo ibhola impilo yami ngoba ngifikile mina ngaphandle abantu abaningi bangazela esitimeleni okuwukuthi baqala ukungazela khona kwathi mekuba nemidlalo eMlazi nisashintshana namaZulu lapha eKingzwelithini ngihambe ngiyobuka ibhola sothi ngibuye esitimeleni ngithi hayi ngiyobuka ibhola ngokuthi abantu basesitimeleni bayazi ukuthi ngiphatha amakinati esitimeleni futhi ngiwapheze bayawubona besikhipha amakinati wena sitheka ngithi asalini sibuka lawo ibhola labo ngase ngithi why ngingasebenzi la ngayihlupha ke ngafuna like apply khona ngagcine sengithi ke mekunama game nje Arrows namaZulu mekudlala iArrows nje ngizobonakala eground ngoba niseniye emagogo niArrows nangihamba ngestimela sokugcina sa 10:30 sisuka kaMashu station size sizongibeka eMlazi station sisuke ngo10:30 size siyongibeka eMlazi station ngize ngifike endlini ngo1 uthola ukuthi senele lena kudala mina khani ngifike endlini ngoba phela manje ngisuke ngo10:30 elokhu ngagcine ngazana ke nabantu nginetwork nabantu sekulula noma ngiphume eground abuzo Mamthembu hamba ngani yabo ngithi hayi ungangibeka noma halfway kube lula kumina ukuthi ngicene ngifikile ke endlini Mthembu idlozi le Arrows Idlozi ngempela. hayi iphathi empilo ebholeni besiyibuza ukuthi leya passion yalwasisi ngoba even ama tournament noma siwavashela siyabona lobuso yabo and besiyibuza ke manje thina ukuthi mhlambe ngelinye ilanga kuyomela simvashele uMamthembu because abanye abantu banjengathi bafisa ukwazi ukuthi lo muntu yini lemphusha kangaka every day because nami mhlambe mangivuka ngiyosebenza ekuningani zami ningani zasekhaya ngibona ukuthi noma ngiyolala uma ukuthi ngiyalala ngivuka ekusasa zolala engadlile zona sifuna ukunderstand istory sakhe yena uMamthembu ukuthi yini lemphusha zonke insuku Mhlawumbe umndeni. Okay as much as ngilithanda ibhola yabo isimo sokuthi wena yabo mina angisenabo abazali not ukuthi mhlambe ngizothi mhlambe yenye yezinto le ngathi mhlambe ngihamba ngisho abanye abantu abazi ngoba omunye uthi muhlangana nathi ngibongela uma wakho ngoba indlela oyikhandla ngana nami kube kuningane efana nawe ngithi nami ngiyakubongela mhlambe mina ngisenayo umzali wena umzali oright enganeni yakho mina ngikhule kuyimina abantu abangazele emakhaya mhlambe bangakutshela abanye ngikhule ngitheze izinkuni ukuze ngiphile kuyila ngaqala khona ukungena esitimeleni kungekho mnandi kurafu yabo ngathi mangifike eThekwini ngangena enqoleni ngoba awukho omunye umsebenzi ongangiqasha ngina 17 ngena CV ngakhona ukuyofunda ukuthi ke lento yami ukufunda iphasa ngoba imo yami ibingigulisa okuyona into evumayo njoba kade sixhumana emafutha ngibhizi ngiphanda nawe ezinye indawo okuyona into echumayo engcono yiyo leyo kudayisa ngiguli mina mangidayisa ngadayisa mina kusuka ku DDC ngo10 kuze kushaye iphele ngo2
mengisuka ngo2 ngiye kwi-PSL game mengisuka kuleyo game leyo ngo5 ngizama ukuhayika noma mhlambe kube khona ukuthi ngiye groundini ethile ngihamba la kuze kushaye u10 ebusuku angigula ngibe nalutho kodwa makumele ngiyosebenza umsebenzi engufundele ngiyagula ngibe nezinkinga kuba kuningi kuba khona so sengaze ngavuma ukuthi iwona umsebenzi lo enguphiwe engizophanda ngawo ngibe right futhi ke nokuthi sisuke phela ke mina nginjwa ngintshothi mengabe ngingaphumanga ngiyophanda egroundini shuthi ngizolala ngadlanga. Ucabanga lo msebenzi owenzayo yini into abantu abangayazi ucabanga ukuthi abantu abayazi? Ayiningi futhi into abangayazi ukuxhaphazeka nje oqala yabo kunzima futhi kulomsebenzi esuphandana ngoba njengama tournament la kunephela izolo enye binkulu la KZN one of the biggest tournaments la ebena wonke ama team la eThekwini nawamanye ama province mhlambe neTheku lonke ngiapplyile ngikhuluma neLOC kwalunga aze nga-order nginane stock nje la endlini ebesihlelela ukuthi ngiyophanda lapha ya kwathi mekusela usuku kube i-tournament ngabuza ukuthi okay sihamba kanjani i-process yami esifar bathi hayi okay ngeke usakwazi ukufika uyayibona leyo okay ke angibalwisi vele umcimbi wabo mabe ngangidinga abangidingi izimo nje vele esezijwayele ukwenzeka ukuthi okunye uzuyithwala imithwalo uzeyofika uthi musuthi uyaphanda kuthiwe asikudingi la so enye into ke yenza la kumina ngase ngiyibrand enkulu ngokusho kwabanye abantu kodwa kusane indawo la esime ngifika khona kuthiwe stop asikudingi la so ngeke ke vele uzuyiphoqa i-entrance entweni yomuntu ngoba nawe usubalekela isithunzi sakho ukuthi ube right egcineni ngeke kulokhu ubangi umsindo ngeparish lakho ungcono uhlehla ubuyele emuva uphinde uzame futhi ngelunye usuku. Okay. So umuntu khona umuntu obuka le yanto yalo assist because abantu abathanda ibhola abantu abane passion yezinto in general because yonke into abayenza abantu abasebholini bayenza ngepassion nawe mabekubuka kunomuntu ohlela athi ayingeke nami ngelinye ilanga ngifisa ukumjoyina lo assist mangasafika umuntu akubuza athi mamthembu nami ngicabanga ngiyothenga la makina takho ngicabanga nga right ukuthi ngiwadayise iphi advice ongamnikeza umuntu iseluleko kulento eniyenzayo ngoba njobusho nje namanje ukuthi kuneyingqinamba ekhona but isiphi isiluleko ongasinikeza umuntu? Ngingathi mina enza into futhi ngoba uyithanda enza into ungathi ubukela uMamthembu ngoba ubona idayisa kuphela ibhakede awazi ukuthi ngikusebenzile kanzima kangakanani mina ukuthi ngithi mangifika endaweni bonke abantu behalela ukuthenga bonke abantu bangixhasa ngoba mina nginama customer amanye akafika athi wangikweletela endaweni ethile usungilandelile yazi nayi drink uyabo akufani khona omunye umuntu okwabone sekufika ama camera nje banifika afisa ukuthi ngabe ngcono ukubuya vele ama camera njengoba ngisho ukuthi ngaqala ngo2012 2013 mina ukuphanda neArrows yonke leminyaka iCamera mingekho cabanga ukuthi iziyaqala ukungibona after COVID la ko2022 2023 after iCovid kade ingekho yonke leminyaka ngisebenza more than 11 years 12 years ngisebenza iCamera ngangibona olonabo laba bengangirecognize ukuthi bengangibeka emehlweni abantu omunye uzoza ngoba ethi ngifuna ukufana noMamthembu awazi ukuthi uMamthembu sezimnethe ezingaki imvula njengoba esela njengamanje. Mamthembu yazi istory sakho siyathinta and ngiyazi ukuthi baningi abantu esobathinta le story sithe before sizelana si up back through podcast siLamonville Golden Arrows uyazi uMamthembu u represent ibhola kodwa futhi uphinda represent izitori zabantu abaningi so sathi ngoba thina siyathanda ukuthi sikhombise izitori zabantu ezangempela ukuze zobathinta abantu bafunde luningi kulezi zitori sekuthi eziLamonville Golden Arrows asike simvakashele uMamthembu ngoba sasambona emagroundini futhi siyazi ukuthi ke ukhona uyahamba emagroundini emidlalweni yabafana abancane uyabaza abadlali bethu abakhulu ephansi kwesandla sakho sithe asikuvakashele uMamthembu ukuthi ke sifike uKhisimusi manje asizokupha uKhisimusi kodwa ke asize sizokusiza nawe kulento oyenzayo sengafike sekupha uKhisimusi sihambe kanjalo kuphele kanjalo asifike sikulekelele uyabona so eziLamonville Golden Arrows sithi sicela uzokunikeza uKhisimusi omuhle siyathemba ukuthi lento sekuphathele yona uzoyithanda ngicabanga ukuthi izokusiza ya mhlambe izongisiza futhi angifuni ungasho bafethu ngiyazi le podcast izoya izifike ebantwini abaningi khona uzoka ngibuza ukuthi Mamthembu unemali uMamthembu usedayisa iminyaka we guys uyazi ukuthi ithi ifika ningahleka isimanga ukuthi mhlambe right now ngina less than 200 kodwa angisebenzile
ama-tournament i-weekend yonke. Ithi ifike imali isekhaya yazi kushoda ishebo njalo Christmas yazi ukuthi direct kala yazi kumele wenze lokho uJanuary manje i-school fee yazi angisho ukuthi mhlambe ngizothi ngifuna i-sponsor mhlambe sama-million noma sama-100,000 kodwa ngiyakujabulela ukuthi niyazama ukungigulisa ngoba angakutshela ubhuti uyakhumbula lela ngehle sekusinemthwalo ngithi hayi usuzothenga la ke manje mina ngafika ngiqala egroundini kwakuyibhakede lamakinati usweet kuphela yabo manje sengifika ne-drink yili uthando lwabalandeli omunye angi-order i-drink athi hayi MaMthembu yazi sengifuna usidayisela ukuthi manje omunye afika athi yazi MaMthembu awukudayisa ngani ukuthi ngithi hey amandla kokunye kubuye ngabo okunye umuntu akuletha omunye ngibone sefika ngakho egroundini ngingazi nokuthi ngizokuprice ngamalini ngoba usefika manje nento engaze ngiyidayise xa sayudayisela ngifuna uyidayise lento okunye ngibone ngidayisa amakota uthola ukuthi kuqala sominye ngikode yazi ngifuna udayisa amakota ngingakodela mhlambe izinqu khona amakota bandla yebo asekhona amakota kodwa itekike ngoba ku-PSL u90 minutes angaze ngiyibone ngidayisa ukudla entweni eya90 minutes because kusuke kuyinto esheshayo yes and lama regulation abasibeka wona umasipala anzima ngoba kwayikona ukuthi ngifike namakinati khona umuntu ongasho ukuthi ifake izincwadi kahealth ngenza izincwadi i-defect eziwu3 before ningibone igame ithatha mhlawumbe u300 rand ukuyiprepare ngingaka-odi samele ngize ngifike egroundini uneshow abantu ukuthi bazothenga ngalo 300 rand ukuze ufike njengoba usufikile sekumele kuye nokuyithemba wena ukuthi ngiyoyenza lento and futhi kuzosebenzela okay Ngiyathemba MaMthembu ukuthi nalesikhalazo onaso izokwazi ukuthi sifike ngabantu abakhulu ya hayi nami ngiyafisa mfethu ngoba hayi ukuthi mhlawumbe nginilahlile niyoze ningibone mhlawumbe makudlala abanye ngiba khona noma makudlala eHammersdale ngiba khona izothi hayi MaMthembu shothi ayitshela asafuna uze eMlazi no ngiyathanda ngenhliziyo yabona nakusasa mase kuthiwa khona igame ekhona eMlazi ngingafika lokusasa lokusasa inkinga ingqinambe eziqhamukayo endleleni ingqinambe ezivele zibuye eveni hayi sabonga no sabonga kakhulu MaMthembu yeah sipake kuphi MaMthembu ngoba sipake kuphi noma ngalala ungaphethe yeah Ngiyabonga kakhulu ukuthi i-team namhlanje ngivakashelile ngibonge kwiLamontville Golden Arrows ukuthi ifike la engihlala khona ngibonge nangezipho engilethele zona zaKhisimusi enisazoqhubeka niyithole egroundini ke ngoba vele ngiyeza nalezi zipho lezi ngibonge nje ukuthi bangivakashele namhlanje bazi nezinto ezingiphatha kambe ezenzeke ethimini bazi nokuhle nokuthi ngiqhamuka phike nalomsebenzi nokuthi ngiyaphi nokuthi impilo yami kwayikona kuyazi khona imibuzo ongayibuzwa abangibuze yona namhlanje engicabangile ukuthi kunesidingo sokuthi nami ngishintshe noma ngenze ngendlela engcono ngiyabonga nje kakhulu ungabangenzele khona ngiyabonga nje ngathi team engakhula iwine idla abantu KZN Ubhutu Ngilele kubafana besithende abasekhaya isithende nation sivashile namhlanje la eMlazi nguThobani kaMpele mina from iUpback through sivashele umfana la eMlazi Igama lami nguLungelo Dube from Lamontville Golden Arrows Upback through njengoba sekuchazile nje uThobani ukuthi ke sivashile la eMlazi sizobona isupporter lethu uNtuthuko Hlophe umfana omncane mamazi njengo-Obama lana ngakubo kodwa ke sithe asifike Lamontville Golden Arrows sifike and just show appreciation without abantu abalandeli without abantu ababukela ibhola eSouth Africa asilutho njengebhola eSouth Africa umfana uNtuthuko unokuhamba sifikile lana ekhaya basitshela ukuthi unokuhamba i-distance end ukuthi afike eground azobuka igame azobuka ama game nasebusuku futhi sisike let's come as Lamontville Golden Arrows and show appreciation to abantu abafana njengaye you know ibhola football is not just about the team not just about the players football is about the people and people like Ntuthuko people like ama supporters people like spectators of football so it's vital as football as Lamontville Golden Arrows ukuthi ke sifike endaweni kanje we get to the community we show appreciation sifike and give back to the community Dusuku njani yaphila manje njengoba sifikile nje la uzizwa njani ngizojabule kakhulu
usubuso phela usuba namahloni yazi uthi ngijabule kakhulu abantu abamboni ngicabanga ukuthi ngicabanga ukuthi usuku namhlanje lokuthi wonke umuntu sibona ismile sakhe manje mubheka phansi tuthuka abantu befuna ukukubona kusiphatha kabi Obama no njoba sila mfethu ngoba usukhulile usufethu manje sizok appreciate because iclub irecognizeile nabalandeli beclub bahlezi bekubona egroundini bebona ukuthi lo ubalo amfana ne team yethu ngoba sine media channel i back through lesihamba nayo namhlanje osisi bahlezi bekhala namanye ama support kuloku kubuza ukuthi ubalo so manje sigain interest sathi asambe somvashela uNtuthuko one because ngoba siyabona umfana omncane siyobona labantu abadedela umfana omncane esuka ngeenyawo kude kanje yahamba egroundini ebusuku ngoba phela amanye ama game amaningi ethu adlala ebusuku ukuthi umfana indlela ende kanje uyayithanda iclub yini angithandi ngale team ngithanda ithi ibhola elidlalayo noma lokhala abaqaba bagqwese iqembu lesizwe bafana lokho cool lokho manje osisibakho labo abadala kunawo abakuphelezele ebusuku kuthiwa samsobuka kuthiwa hey akabone nayo lento ayithandayo yena phela uthanda lento abasebenza no ayisijabulile ke njengoba nibonile ukuthi ke hayi sesingenile endlini siyabonga ngalokho ukuthi ke sikwazi ukungena sibeke izinto singathanda ukuthi ke sizwe ngani kakhulukazi azizile nje ngoNtuthuko nathi sizele lana umndeni ukuthi sizwe ukuthi ke yena kahle kahle uNtuthuko ubani umfana onjani kusike siyajabula ke zilamuntu naRose ukuthi ke sine support efana njengaye sibiza nge super fan games hayi ke siyabonga kakhulu. Welcome to Tender Nation, igama lami nguYolanda Ambatha. Namhlanje sifikile eMlazi ukuzobungaza uNtuthuko, who's one of our biggest supporters. Akageji nje makuthiwa we have a game, he's there eMlazi. Njoba niyibonela kumthetho wakhe vele ukuyigoqozela nje, you know. So as a Tender Nation, because we appreciate umndeni ngoba somndeni, sifikile ke kaNtuthuko, and standing beside me is umalume wakhe. Malume, uNtuthuko umuntu kanjani? Ukhule kanjani? Yena ubuyena umuntu kanjani? uNtuthuko nje umfana oright akazwani nje nezinye izinto esecela into ayithanda kakhulu nje ibhola uyayifela ke njengebhola yona into ayithandayo ezinye izinto eseceleni akayibanda kanje nazo umfana oright nje akusho yena ngiyambona ukuthi uNtuthuko futhi unobashayi kodwa ebholeni akageji nje nizizwa kanjani ke njengomndeni wakhe nimbona njalo showing up for iGolden Arrows eqoka izinto zeGolden Arrows ethu ebholeni hayi thina kusijabulisa kakhulu ukuthi simbone nje sinake nathi sesolandela yena ngiyacabanga ukuthi maningi nama support amanye njengoba kade ubona nje abantu bezobethi hayi engase bezolandela iGolden Arrows yabo iGolden Arrows into yasekhaya manje nimbona ke mhlawumbe kuma social media whether Facebook TikTok kuthini nje mesegoqoza izithombe yonke lento kini ke njengomndeni ithini leyo asijabula kakhulu ngoba sasingayitsheti nathi futhi ngaba khona umuntu ongakwazi ukukhuphula thina isibongo sethu noma igama lethu likwazi ukuthi nathi libonakala bo yilokho nje uNtuthuko ngoba sinisho ukuthi uyalithanda kakhulu ibhola singathi into yakhe ebhola iqalephi nje ukuthanda ibhola nize nibone ukuthi okay nangu uthanda ibhola manje to a point ukuthi usezwe ayihambela yena egroundini yaqalaphi into yakhe ebhola ibhola nje uliqale emncane ngoba nje kumanje udlala ibhola ukhipha and uyavimba futhi epaleni uyinkinga uyalidlala nje ibhola kwamanje ukapteni ngisho eteamini yakhe UNtuthuko imaphi ke amaphupho nawo for yena uNtuthuko nokuthi nifisa ukumbona phi nebhola nejourney yakhe nebhola asifisa ngathi angaqhubekela phambili angakhathali nje aqhubeke njengoba nje sekhethe nje ukukhetha lo mkhakha lo aqhubeke nawo futhi angabe sashintshe enzokunye okuzomphazamisa senizwe kumalume sekhulumile send all the way thank you njengoba uhamba indlela ende kanje uyibuka ibhola uyenziswa yini leyo ibhola lini kwena ibhola lefuture yami uyafisa ukudlala ngiyafisa uyayithanda iclub ngiyayithanda mase lapha eclubini oba abadlali obathandayo uXola Ngcobo uJunior Dio uNder Giyan no siyabonga malume siyabonga bosisi bethu siyabonga vethu ngokuthi nisamukele namhlanje yazi i-team iGolden Arrows ithatha isikhathi sayo yafika zovasha la ekhaya nathi sibonga isikhathi senu ukuthi nisivulela iminyango la ekhaya nisivulele izandla niqhubeke njalo nimvumele umfana ukuthi eze groundini
kukhona nabanye asebezomlandela manje emva kokuthi babone le episode namhlanje. Ngiyasijabulisa ngoba iArrows iyikhaya nathi siyafisa ukubona abanye abantu bezojoyina umndeni ofana nowethu. Sikhuthazekile nabanye abantu bazokhuthazeka. Uyadlala ibhola? Oh, kuyakhuthaza ngoba akuthina sonke esiphumelelayo. Ngithi uyabo South Africa ama team awu16 nakwamanye nabadlali bakhona kwamanye amazwe. So omunye umuntu ugcine engadlalanga kodwa uyayithola enye career ebholeni. So now uqala ukuze groundini kanje kuqala lapho nokhune babe o ball boy nathi ase o ball boy before sidlale professional. So uqala somewhere. So kuyajabulisa, siyabonga, sithemba ukuthi nizoba noKhisimusi omuhle makukhona amagama asele nje nifuna ukwasho nani okubonga mayekhona futhi mawukuthi khona abanye abantu phela bathi asifune ukubonga thina bese ngabafuni labantu kodwa mayekhona amazi okuvala besicela nisipho. Ngithanda ukudlulisa amazwi okubonga. Siyajabula ngosuku namhlanje lesilethele uKhisimusi umndeni weGolden Arrows. Ngiyafisa nathi lekhaya ngathi ngasithoka isikhathi umfana mengabe eyodlala eyosupport iGolden Arrows sihambe naye. Ngegame yokugcina sasikhona lapha eKingswood team sahamba naye nje owemuhle kakhulu usiyami. Siyamsupport nje soqhubeka futhi support siyabonga kakhulu siyabonga uKhisimusi omuhle kulonyaka sizoba noKhisimusi ohlukile. Nishintshile kakhulu impilo zethu nje kulonyaka nje since umfana ejoinele liqembu siyabonga nathi siyathembisa ukuthi somgqugquzela njalo nje ahlezi esupporta iGolden Arrows siyabonga kakhulu siyabonga. Okay. Hayi ngilele siyabonga mfethu nathi sofika egamini elandelayo ukuthi phela uDecember manje izinto eziningi uma sekufike okunye mhlambe sibona ukuthi kuyakulingana sizokucelela ethimini ukuthi team isithume sikuphathele mfethu uede phezulu kwale uniform yakho oyithungela yona. Siyabonga mfethu yasho shapho sinsale kahle. Siyabonga kakhulu. Alright siyabonga kakhulu.